Hallelujah. My Lord and God. And outside to Baba for this malunga, no mama for this malunga. Imeeleza kisa community kama ile Yesu bingelele abefundisa bonke abavangeli amadikons obaba omama izinsizwa izintombi nokhona uNkulunkulu ngiyabekela egameni lika Jesu ngingabashinda phansi egama lami uSamuel Mgongo umntwana wami losindisiwe ngiyamthanda kakhulu uNkulunkulu malibonke igama lenkosi ngicela bazalwane ngalo ukulibazisa siyezwini lenkosi ngibeka amanzi ami ngathi ngiyashaya ngoma kakhulu esikhathini esifana njengalesi. Hallelujah. Ama benefits of call. Kona izinto ekumezenzeka ekhulu ubona ukuthi lezi bangikhulwanga. Abasuthi yakona. Bayazibonela la msana wami. Mfunde bazalwana sifunda uTimotheo 1 chapter 1 verse 12. Ngiphethe la umusho elika 2020. Hallelujah. Ngithanda ngalo ukuthi mangifunde NIV engathi ayatholana nama umusho. Hallelujah. Ngicela ufuna bazalwane. Verse 12. Ngiyambonga uKristu Jesu inkosi yethu owangipha amandla wangibona ngethembekile wangiqhubela emsebenzini wakhe. Hallelujah. Uthi uPaul ekhuluma noTimotheo uyambonga uKristu Jesu ngokumupha amandla. Hallelujah bazalwane. Ngokumupha amandla wambona ethembekile wayesemqokela emsebenzini wakhe. Hallelujah. Ngamanye amagama uPaul uthi kulo msebenzi ngeministry engiyona angizishuthekanga kuyona kodwa ngikhona ngoba ngabona ngathenjwa. Ngase ngiqokelwa umsebenzi. Hallelujah. Ngingasho ukuthi uPaul uyahamba ngobizo abizwe ngalo ngoKristu Jesu. Hallelujah bazalwane. Uverse 13. Khona ufunda sifunde ngingafundi kanti ngikhona nethela ufunda washinda umsangena. Khona masifunde verse 13. Noma kade ngingohlamba lafayo. Hallelujah. Nosikelayo. Noshuphayo. Kodwa ngahawubeka ngokuba ngakwenza ngokungazi. Ngokungakholwa. Kepha umusa wenkosi yethu wavama kakhulu kanye nokukhona nothando olukuKristu Jesu. Verse 18 phela. Siyabonga. Sizokhumbula ukuthi ngokwezwi lenkosi uPaul eSawusawu wazisholoyela ukuthi kufanele ukuba ngenze okuphambene negama likaJesu Kristu waseNazaretha. Wakwenza ngempela lokho. Lithi iBhayibheli bafaka abazali abaningi emathilweni. Hallelujah. Nalabo bebulawa wabalahla ngevoti lakhe. Ebacindezele baJesus uze nakube zizwe ekwenza lokho. Hallelujah bazalwane. Malibonke igama lenkosi. Bese iBhayibheli maqhuba lithi kwathi lapho eya eDamaseko esendleleni wakubona ukukhanya okuvelezweni ukukhanya okudlula ukukhazimula kwelanga
ubiza ngegama lithi Saul, Saul, ungizingelelani na? Haleluya. Lithi Saul, Saul, ungizingelelani na? uSawuli ezingela amangcwele wayezingela uKristu ngoba amangcwele bangamalungu omzimba kaKristu. Kristu inhloko yomzimba othinta thina uthina yena. Hallelujah. Mabongo Jesu. Wezwa izikhuluma lithi kuye Saul, Saul, ungizingelane na? Bazalwane, kuwo konke uPawule wayekwenza icindezela abangcwele ebazingela ebahlupha. Simuzwa esethi kodwa ngawe ngakwenza ungazi. Ngamema kama ngawe umusa enkosini. Lokho engikwenza kubazalwane kwibandla ngakwenza ngokungazi. Mafunda ezizencwadi lithi enkosini ngoba isikhathi sokungazi uNkulunkulu asithandisa kulokho usememezela kubantu bonke ezindaweni zonke baphendukele kuNkulunkulu oqinileyo. Thank you Jesus, thank you Lord. Baphendukele kuNkulunkulu oqinileyo. Uma ufunda uLuke chapter 5 verse 30-31 kufika ababhali nabaFarisi kubafundi bakaJesu bathi yini edala ukuthi nidle nephuzi nabathelisi nezoni na? Bathi Jesu ngaphenduli zoniphendula mina ningabafundi bami. Verse 30 Jesu abaphendula wathi abaphilileyo abayidingi inyanga abahula ngoba basethi anzelanga ukuzobiza abaningi ukuthi izonto basiphethe. Amen. Izonto basiphethe. Uma ufunda indawo ezinengozi lithi repentance and forgiveness of sin will be preached in all nations. Sishumayela ukuphenduka nokuthethelela kwesono. Yona message esibizele yona njengebandla. Ukushumayela ukuphenduka nokuthethelela kwesono. Hallelujah. Mabongo Jesu. Umfundisi verse 14. Awuphinde mzalwane wami. Yapha umusa wenkosi yethu wavama kakhulu kanye nokukholwa nothando olukuKristu Jesu. Umusa wenkosi yethu Jesu Kristu kanye nothando oluKristu Jesu kwavama kumpostoli Paulo. Kwavama kumpostoli Paulo. Uyabona noma umuntu ofuna ukukhumbuza izolo lakho mtshela ukuthi umusa uvamile kanye nothando oluKristu Jesu. Uvamile umusa. Uma avama uPawulo ngakavama kanjani? Umuntu wayecindezela ibandla ehlupha ehlumeza bazoba encounter noJesu kodwa wavama umusa. Uvamile umusa. Makhomo sifuna ukushumayeza abantu ekade sizabantu bebona ukuthi la into engalungilungi. Sibashumayeza baphenduke. Uvama umusa. Uvamile kithi umusa. Uvamile. Mina ke ngisho mina ukuthi ngasho engakholwa mina angazi kakhulu. Mina ngeke umuntu wakhe ebona ngiyela lutho. Kodwa noma kunjani. Noma kunjani kodwa nginawo nokutheni abantu bomuwe umusa.
noma sengiyagana umuntu wasikakhulu odlula mina ngibe ngiyindoda yozangibiza ngempatha impatha umdoda haleluya. Umusa wenkosi yethu Jesu Kristu uvamile kithi makholwa nothando ekuKristu Jesu. Haleluya. Ovele kumfundile verse 15. Likholekile lelizwi. Lifanele impela ukwamukelwa ukuthi uKristu Jesu weza ezweni usinzizoni. Engingesikhulu kuzo. Haleluya. Umsebenzi uKristu Jesu wayenzele ezweni unosindisa ezweni. Sihamba emhlabeni isikhulu ebuqini besono. Haleluya. Nayo lento ukuthi wasinza umaqwana umjola nakukhonze namadlozi. Kumele phela ungababelike naphela. Ucaca ukuthi ezizinto uyasafarisha. Usababele ukuthi mina angijoli angwakhonza amadlozi. But kumanye ama-areas kunzima. Okhona umkhulu bebethi, omama bebethi, "Wekhulu wena kodwa yini?" Yabo bese show njalo umuntu uyakhona kodwa twawunka. Twawunka. Ole lenkani le yebo siyakuthi yakholwa. Lenkani athi ifuna ukuthi umsitaba kaye sidokani yakha. Ngiyela nabazali ekhaya uyakhona. Umzali masekhulumeni nawe uyakhona ukugcinela igama. Komuntu uyakhona. Umzali noma ngabe urongo ukucabanga kwakho kodwa ungamnikezi lento ukuthi urongo ngoba umzali. Haleluya bazalwane. Kantoka noma phathe noma manje ngabantu. Ithi umuntu omdala noma uyabona ulwazi oludlulula kodwa ungamenzi azi ukuthi wena ulwazi ngaphezulu kwakhe. Uyalimaza umuntu omdala. Kumathi wona ngahluleka ngisula uhloniphe ngaphela. Ngisula. Siyabazisa abantu abadala, siyabazisa abantu abadala. Nabo abadala bamhloniphe. Mthanda kakhulu baba. Haleluya bazalwane. John chapter 3 verse 17. Uthi ngokuba uNkulunkulu kayithumelanga indodana ezweni ukuba yahlulela izwi, kodwa ukuba izwi lisindiswe ngayo. Sasindiswa ngoJesu, sasindisiwe. Esosindiswa usuku nosuku ngoJesu. Haleluya. Nabantu laba abangakho bazosindiswa ngayo Kristu Jesu. Bazosindiswa. Haleluya bazalwane. Athi Pawulo inceku kaKristu Jesu. Nomphostoli obiziweyo nohlonze ivangeli kaNkulunkulu. Uma ufunda kwiZenzo chapter 4 verse 12, uthi ayikho insindiso ngomuntu. Alikho igama elikeziwe ebantwini ukuba bangasindiswa ngaphandle kwegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Yilona lodwa igama esindiswa ngalo. Yilona lodwa. Verse 16. Kusho ukuthi ngamanye amagama ubaba ulwamukela umusa enkosini ngesizathu sokuthi uJesu Kristu ebonakalisa ukubekezela kwakhe, ebekezela umpostoli Pawulo. Zonke lezi zinto ezenza umpostoli Pawulo uJesu ebekezelela. Wayebekezelela. Bakhona abanye sebenza izinto eziningi bacabanga basebenza izinto zabantu. Ujesu ebekezelela.
sethi uba ngibe isibonelo kulabo abasazokukholwa ngamanye amagama abangakholwa kodwa ngibe isibonelo abangakholwa ngibe isibonelo kulabo abasazokukholwa lapha ngaphandle kumele kube nabantu esiba isibonelo kubo labapha baze babe nokuphila okuphakathi bazabe nokuphila okuphakathi. Hallelujah. Uthi uPaul, follow my example as I follow the example of Christ. Yabo bathi follow my example as I follow lingisani ngoba ngiyizwe uKristu. Usho ukuthi mina ngisibonelo njengaloku Kristu esibonelo mina. Abonke bayinkosi. Mabani mebheka kodwa umuntu lo ufanele abe isibonelo ephezulu empilo yakhe. Hallelujah sibaba. Now, Jesus.